Siyabonga ukuthi simile nje namhlanje. Kuningi esendlule kukho okumele ngabe sabalwa kukho nabangasekho. Abekhona amathuna ebevulelwe thina. Ebekhona amahlazo ebenzelwe thina. Kodwa wena walile ngenxa yegama lakho. Bekukhona amahlazo ebenzelwe thina. Bekukhona nanemgodi ebimbelwe thina. Ukuthi sihlaziswe sibe yihlazo sibe inhlekisa. Kodwa nje namhlanje simile kungenxa yegama lakho. Baba wethu ongcwele, silaba banemuhuzuko abalinyaziwe. Kodwa ezwini lakho ushilo wathi nezwe nawe uqoba likuthandanga. Nathi vele ngeke lasithanda. Baba wethu ongcwele, sisondelake kuwe njengobaba wethu namanje namanxeba wethu. Sondela kuwe nokulimala kwethu. Sondela kuwe nokuhuzuka kwethu. Sondela kuwe nemivimbo yethu. Sithi sehlelileke endlini yakho mbumbi. Sesikhona emagcekeni akho. Sesikhona emasangweni akho. Athi uDavid emayeshe ethi ngajabula lapho bethi asiyene endlini yenkosi. Athi inyawo zami sezimile emasangweni akho Jerusalem. Namanje nje sesingenile emasangweni akho Jerusalem. Umuzi okhanyayo. Sesikhona abanye bethu baba benyuke njengoHana. Benyukile nje umntwana kekho. Benyukile nje baba kodwa bazosho ukuthi uyinkosi yenkazimulo. Abanye benyukile baba bamshile umntwana endlini ufile baba. Kodwa mabebuzwa endleleni bathi konke kuhamba kahle. Nabo basondelile baba nalabo. Abanye ithemba liphelile. Kodwa basondelile nabo. Abanye nemvule yayithenjisiwe ukuthi yona azange yana kuze kube namuhla. Kodwa nabo futhi beze kuwe. Abanye namandla aphelile. Kodwa nabo nampa bakhona baba beze kuwe. Abanye baba basaboni lutho. Kuphelile konke ababekubona. Kodwa nampa beze kuwe. Baba nalidlelo lingelakho. Nezimvu zingezakho. Nguwe wazi ukuyiphakela kangcono. Nguwe wazi ukuthi leyana ifunani. Nguwe wazi ukuthi leyana ifunani. Bahloleke ngamunye ngokwesidingo sakhe. Bahlole baba, bahlole baba, bahlole. Awu bahlole moya kaNkulunkulu, bahlole moya wamandla, bahlole moya wavuza uKristu kwabafileyo, bahlole izibulo lezidalwa. Bahlole mpristi omkhulu ngowaziyo. Uyibonile inyembezi zabo, ukubonile ukukhala kwabo. Ukuzwile ukulimala kwabo enhlizweni zabo. Ukuzwile ukuhlukumezeka kwabo uNkulunkulu wethu ongcwele, kodwa basondelile. Sebekhona ke uNkulunkulu wethu emagcekeni. Bengezanga kumuntu beze kuwe. Awu beze kuwe moya kaNkulunkulu, beze kuwe. beze kuwe, beze kuwe, beze kuwe, beze kuwe.
Baba wethu ongcwele, hlola idingo zabo uNkulunkulu wethu ongcwele, ugcwalise ngokwencebo yakho esenkazimulweni egameni likaJesu, amen. Kuthula kubo bonke abangcwele egameni likaJesu. Socela ukubingelela ubaba, ngibingelela umama egameni likaJesu. Ngizocela siye ezwini lenkosi. 2 Corinthians chapter 4. Cela siqale kuverse 7. Kepha lengcebo sinayo ezitsheni zebumba, ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu, hayi obuvela kithi. Umpostoli Paul safunda nje kuyo le chapter lena, ubhalele ibandla laseKorinte ukuthi ke noma nini kodwa nina sinayo lengcebo, noma ikhona kodwa izitsha ehlala kuzo ngezobumba, ukuba izitsha noma ihlala kuzo kube ngezobumba, ukuze bonke ubukhulu buzoba ngobukaNkulunkulu. Singaqhubeka sifunde. Sicindezelwa nxa zonke, kepha asifihlizeki. Siyaxakeka kodwa asidikibali. Kodwa futhi zona ke lezi zitsha zobumba siyacindezelwa nxa zonke. Sipresswa wonke amaside, kuzo wonke amaside siyacindezelwa. Kodwa noma kunjalo asidangali. Siyahlushwa kepha asilahlwa. Nanokuhlushwa ke nakho siyahlushwa, kodwa noma sihlushiwe asilahlwa. Siqunjwa phansi kodwa asibhujiswa. Nanokuwaka asigcini ngokuthi siyahlushwa senziwane, nanokuwiswa phansi siyawiswa, kodwa asidangali. Siqhubeke. Sithwele njalo emzimbeni wethu ukufa kukaKristu, ukuze ukuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni wethu. Kanti ngoba sihlushwa nje, sihlushwa ngokuthi emzimbeni yethu njalo sikuthwele ukufa kukaKristu, ukuze futhi kuzothi nokubonakaliswa kwakhe kubonakaliswe kithi. Ukuhlushwa kwethu kuukuthi sithwele njalo ukufa kaKristu, ukuze nokukhazimuliswa kwakhe kuzophinde futhi kubonakaliswe. Kunezinto esedlula kuzo ngenxa yokuthi sithwele njalo. Akuzona zonke izinto esendlula kuzo ezibuya komubi ngokuthi ngoba efuna uyayitshela ukuthi ufuna ukukhipha lengcebo ekithi. Singaqhubeka sifunde. Ngokuba sisaphila sinikelwa njalo ekufeni ngenxa kaKristu, ukuze ukuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni yethu efayo. Ngoba sinikelwa njalo ekufeni, sinikelelwa khona lokho ukuze kuzokwazi ukuthi nokuphila kaKristu kubonakaliswe futhi nasemzimbeni yethu. Kunezinhlupho esendlula kuzo ngoba sinaye, ukuze futhi nokuphila kwakhe kubonakaliswe kithi. Asijajwa ngokwedlule ezintweni eziright njalo. Khona ezinye inhlupho esithola ngokuhamba naye, kodwa kuzona zonke kulwela ukuthi kuzo lezo nhlupho lezo ukuze sophinde futhi sibonakaliswe kanye naye. Njengalokhu sinawo lowo moya wokukholwa kuNkulunkulu, njengokuba kusho embhalweni ukuthi ngakholwa
ngakho ngakhuluma, nathi siyakholwa, ngakho-ke siyawukhuluma. Noma kunjalo kodwa sihlale kulokho ngoba thina sanikeza umoya ohlala kithi. Le ncebo yangena nomoya ohlala kithi. Ngakho ke masinawo lo moya siyakhuluma. Singaqhubeka. Sazi ukuthi lowo owayivusa inkosi uJesu uyakusivusa nathi kanye noJesu asethule kanye nani. Siyazi ukuthi nawo ke uyosivusa kanye noJesu noma zikhona zonke lezi inhlupho lezi. Noma zikhona zonke lezi zimo lezi esendlula kuzo. Kodwa siyazi ukuthi sisazovuswa futhi kanye naye. Singaqhubeka futhi. Ngokuba konke kwenzelwe nina ukuze umusa ngesikhathi wenabela kubantu abaningi kwande ukubonga kwabo kube ludumo kuNkulunkulu. Yebo, singaqhubeka futhi. Ngakho asidangali nakuba umuntu wethu wangaphandle ebhubha no amusha imihla ngemihla ngokuba usizi lwethu oluncane lwesikhashana lusilungiselela inkazimulo enkulu yaphakade engenakulinganiswa. Thina asibheki okubonwayo kodwa okungabonwayo ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwaphakade. Umpostoli uPaul ubhalayo lapha ubhala ngazo zonke izinhlupho. Uthi ngoba sinawo ke lo moya asidangali. Kodwa noma umuntu wethu wangaphandle ebhubha kodwa siyazi ukuthi owangaphakathi wenziwa musha njalo. Usekhuluma ngosizi uthi lolu sizi lolu esendlula kulo yusizi nje olululana. Kunabantu ohambeni labo lokukholwa mabebhekana nezinto okusuke ukuthi bafuna ukuhlehliswa beyibone bengasafanele ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa umpostoli uPaul la siyamuzwa ke echaza ngazo zonke lolu sizi lolu esendlula kulo, ngazo zonke izimo ezendlula kuzo, esendlula kuzo ukuthi kulusizi nje olululana olungeke lalinganiswa nenkazimulo esibekelwe yona. Kunezinto nje esendlula kuzo. Angazi ubani lona ozwayo ukuthi ayi manje amandla aphelile, but kulusizi nje olululana. Lungeke futhi lalinganiswa nenkazimulo. Yachaza umpostoli uPaul ukuthi ke le ncebo sinayo. Izitsha zishintshwa ngokuthi nezitsha zibe namandla. Ziyekiwe izitsha zaba ngezobumba. Kodwa phakathi kwazi izitsha zobumba uNkulunkulu wafaka okwakhe. Akalwelanga ukushintsha izitsha ukuthi izitsha zibonakale zinamandla. Zithe zibuthakathaka zinjalo. Akakulwelanga ukuthi zingacindezeleki. Akakulwelanga ukuthi zingahlukumezeki. Uthe zinjalo ebazi ukuthi uNkulunkulu nanokuwa ngenzeka kube khona nanokuwa. But kuzo lezo zitshalezo noma zinjalo wafaka okwakhe. Siyabhala kumpostoli uPaul uthi awusizi nje lolu olululana olungeke lulinganise nenkazimulo. Ngoba lezi zinto lezi kahle kahle inhloso yazo ukuthi siphume. Zilusizi nje ezenzele ukuthi siphume sikwazi ukuphuma kuNkulunkulu. Kusale uSathane ufuna ukusikhipha kuNkulunkulu kodwa kube ngosizo olululana ole temporal. Ufuna ukusikhipha ngezinto ze temporal silahlekelwe ukuphila okuphakade. Ngoba noma sendlula kuzo zonke lezi zinto lezi siyazi ukuthi kunento yethu ephakade. Ngicela simfunde no 2 Corinthians chapter 3 verse 5 to 6.
ukuthi kukhona thina esingakukhomba sithi kuvela kithi, kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu, okunguye owasenza safaneleka ukuba yizikhonzi zesivumelwano esisha, kungesiso esomthetho kodwa esikamoya, ngokuba incwadi ebhaliwe iyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Umpostoli Paul uphinde futhi uyabhala futhi lapha. Uthi kungesikho ukuthi singaba namandla, ngoba abantu bake becabanga ukuthi mase sesikanjena singabantu abanamandla, kanti amandla awekho, amandla angawakhi. Kodwa amandla engawakhi wafaka entweni ebuthakathaka ukuze ezochitha izinto ezicabanga ukuthi zinamandla, ukuze ezowisa imibuso ecabanga ukuthi inamandla, ukuze ezowisa akayinqeni uNkulunkulu ukuthatha into oyibonayo ukuthi ibuthakathaka, ethatha into oyibonayo ukuthi lento lena ayifanelekile lena, kodwa ayithathe yena ngokwecebo lakhe, phakathi kokube eyithathile afaka ingcebo yakhe kuyo. Apostoli Paul siyamkhumbula sonke ukuthi umpostoli Paul bekuyilo muntu lona obehlupha ibandla, but uNkulunkulu phezulu kokuba embonile ukuthi umuntu ohlupha ibandla, ungumuntu obulala ibandla, uNkulunkulu noma enzalo umpostoli Paul, yena uNkulunkulu ubona into angayisebenzisa lapho. uNkulunkulu uNkulunkulu kanjalo, akayifuni into ayibonayo ukuthi vele yona, akayifuni into ayibonayo ukuthi but uthatha lezi zinto lezi ezibuthakathaka, uthatha lezi zinto lezi engabukeki, uthatha lezi zinto lezi oyibonayo ukuthi noma ngathiwa ngiyayihlalisa ngizoyihlalisa kanjani, noma ngathiwa ngiyenzani ngizoyenza kanjani, kodwa kuyona leyo nto leyo uNkulunkulu uhlola into encane ukuthi ikhona nenhlansana, ikhona into encane nje engasebenza ngayo kule nto lena engekho. Sinayo lengcebo, kodwa yona lengcebo noma ikhona kodwa ihlala ezitsheni zobumba, ukuze ubukhulu bonke bungabi ngoba ingcebo, bube ngobukaNkulunkulu, bungabi ngobethu, bube ngobukaNkulunkulu, bube ngowalona ofake ingcebo. Ufuna izinto ezibuthakathaka, ufuna izinto ezinyazekile, ufuna izinto engenagama, ukuze phakathi kwezinto engenagama kuzovela lakhe igama. Ngoba indaba ayisekho ngathi, isukile kubantu ikuye. Ingaye ezethu ethi mekhuluma ethi njengokuba noMose ayiphakamisa inyoka ehlane, ufuna izinto kanjalo ongezukubonakala zona kuzovela yena, ngoba isikhathi lesokuba kuvele yena. Amagama wethu awangaveli, ukwazi kwethu akungaveli, ukuqonda kwethu akungaveli, akuvele yena. Konke esikwenzayo sikwenzele udumo lwakhe, ngoba yonke indaba ingcebo sinayo, kodwa le ngcebo noma sinayo wayifaka ezintweni ezibuthakathaka. Ethi uPaul mayesekhuluma kwabaseRoma ethi mina umuntu osizi, ubani oyongikhulula kulomzimba, ngoba kulwa imithetho emibili phakathi emzimbeni wakho. Paul siyamuzwa ukuthi ukhuluma kulwa imithetho emibili, uyala umthetho wenyama, uyala umthetho wani. Singazathi singalifunda nalo, cela silifunde Romans 7:21. Lolu hambo lokukholwa kwafika lapho ucabanga khona ukuthi kungamandla wakho, ilapho khona osikususeduze kokuthi ungawa nanokuwa. Ingcebo uyifakile ezitsheni zobumba ukuze ubukhulu bonke bube ngobakhe.
Ngalokho ngithola ukuthi kunomthetho kimi ukuthi uma ngifuna ukwenza okuhle okubi kube nami shaqa. njalo mangifuna ukwenza okuhle mina ngiyathanda ukwenza okuhle ngiyathanda ukwenza okuright and ngiyakwazi nokurong kodwa ngithi ngikuthanda ukwenza okuright but khona umthetho ongihlalele enguzwayo ukuthi lo mthetho lona singaqhubeka sifundo. Nokho ngiyawuthanda umthetho kaNkuluNkulu ngokomuntu ongaphakathi. Kodwa ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwayo nomthetho osengqondweni yami. Phakathi kezithweni zami kunomthetho olwayo nomthetho kaNkuluNkulu. Ungithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Wona lo mthetho abantu abamaBhayibheli bayakhala ukuthi uPaul njengomuntu ongumpostoli omkhulu kangaka wayebhala into kanjeni. Ngoba bambona ukuthi wayefanele umpostoli uPaul ukubhala into kanje, kuumuntu osemishumayele kangaka kuumuntu osemshumayele kangaka uNkulunkulu bathe ezobhala into kanjeni. Ethi kuwo kumzimba wami noma nginomzimba nami ngishumayelile eRoma kodwa kunomthetho embilelwayo kimi. Ngiyathanda ukwenza kaNkulunkulu futhi ngiyakwazi nalokho okurong ukuthi kuyisono but umthetho uyalwa. Umthetho uyalwa phakathi komzimba wami ngiyathanda ukwenza lokho kaNkulunkulu but nomthetho uyalwa. Maqhubeka silifunde. Maye kimi muntu osizi. Oh maye kimi muntu osizi. Ubani oyongikhulula kulomzimba wesono? Maye kimi muntu osizi ubani oyongikhulula kulomzimba wokufa? Abazalwane bahambile kwafika lapho khona abayijajayo khona bayihlehla. Bahlehle kukho konke ukusebenza eThempelini. Bahlehle kuyonke into eThempelini. Kodwa umpostoli uPaul siyamuzwe umpostoli ohambileyo kangaka noNkulunkulu ethi wo mina umuntu osizi. Ubani ongikhulula kulomthetho? Incebo ingeyakhe. Izitsha zona ngezobumba. Njalo uhambeni lakho lokukholwa wasebenza ngawakha amandla. Uzofika lapho khona ozoyijaja khona uphele ngoba ubusebenza ngawakha amandla. Ohambeni lokukholwa samba ngengcebo efakwe kuthina. Awuzukuhamba unjalo waba umuntu oyijajayo wafika lapho oyijaja khona uzophelela njalo la oyijaja khona. Ithi incwadi siyawa siyacindezelana nokucindezela siyawa nanokuwa kodwa siyavuka khona lapho simbheke. Ngoba kunomuntu wesibizelo ukuzombheka njalo. Demo samba simbheke hambe sishintsha ubuthina. Uhambe sishintsha ubuthina asikho isikhathi lapho esofinyelela khona esobona khona sesibambile. Kodwa esikwenzayo ukuhamba simjongile ngumqalisi nomphelelisi ehambe sishintsha thina esambe sishintsha ehambe senza kukho lapho khona okufuneka ufike khona ukuthi ngibambile. Ethi uPaul ngikhohlwa ngokungasemumva ngizelulele kokuphambili engizelulela kukho ngibheka ukuthi ungibambeleni ngoba isambe emsebenzini esibanjelwe wona.
uyabona lento lena ayikho ngathi ingayo wasibambela yona usibambele nje yona usibhekile siza lapha nakufana njengoPeter njengoba uPeter kwakuthiwa akeze phezukwamanzi wayeza phezukwento epheleleyo uPeter ohambeni lethu sona ngokususa ifocus kuwo namanje zenu umsebenzi uphelele sambe into eneqedilweyo ukho khona lokho kuwa kwakho ungayijatsheli lapho ready ukuzokuphakamisa ngesandla sakho angazi ubani okhona phakathi kwethu ozahlulelayo ukhona umuntu ozahlulelayo uyazahlulela uthi mina angisalungele ukuba ngasebenza angisalungele ukuba ngenzani ethempelini angisalungele ukuba ngenzani ufuna ukutshena khona lapho khona ingcebo kunengcebe lapho evalelwe lapho kuwe kunengcebe evalelwe lapho kuwe yebo uyisitsha sobumba thakathaka unakho ukuba ubabuthakathaka kodwa kunengcebe evalelwe lapho hamba ngamandla engcebo ngabe usahamba ngawakha amandla hamba ngamandla engcebo levalelwe lapho kuwe hamba ngamandla engcebo ungahambi ngawakha amandla awakha amandla azophela endleleni awakha amandla azophela endleleni awakha amandla uSathane uzokuvezela izinto zokuthi uyijaje kanti uJesu akakahlali kwi-judgment sithi usahleli kuyisithi yomusa ekulimaleni kwakho uhambeni lakho lendlela sondela kuye ekulimaleni kwakho uhambeni lakho lensindiso sondela kuye ufuna abantu nje bazosondela kuye phinde kuqhutshekwe ngohambo yini leno ijaje ngayo yini leno zahlulele ngayo hawazahlulela waze waphuma engakahlali ehlalweni sejudgment hawazi waphuma uzowudela umuzi kaNkulunkulu wazwalidela ithempeli wazowudela umuzi kaNkulunkulu buya akakahlali ehlalweni sejudgment ungazahlulela ungamvuma uSathane akufaka ukuzahlulela ubazahlulela abantu wazahlulela wayijaja angazi ubani okhona ozahlulelayo ngizothi akakahlali ehlalweni sejudgment usahlele ehlalweni somusa noma lelidokodo liwiswa ungakhokhiswa idokodo lelidokodo lizowiswa but thina sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla zenyama sinesakhiwo sethu sawohlala kuso ungavumi ukuba lelidokodo leli likwenzisa izinto bathi kunesakhiwo sethu kuneyinhlupheko nje singena kuzo ezingezesikhashana nje usizi nje olululana nje kodwa kunenkazimulo thina esibekelwe yona kunenkazimulo esibekelwe yona noma sendlula kuzo zona lezo zinto leza ngazi yini leyo nto leyo endlule kuyo wayijaja mawukuyo asamba siqhubekeni asiyeni phambili silindelwe namanje silindelwe angazi yini leyo ijaje kuyo bese kulowo muntu oyijajileyo ukuthi asiqhubeke sambe angazi uzahlulele ngani sizovusa nje ingcebe kuwe ukuthi ingcebo yona ikhona kodwa ifakiwe noma uyisitsha sobumba uNkulunkulu osebenzisa izinto ezibuthakathaka akayifuni izinto ezinamandla ayibonakala zinamandla uNkulunkulu ophephethe emlotheni lapho kuthiwa khona utho khona uNkulunkulu othintitha lapho kuthiwa khona kulahliwe khona
yena uyayibona inhlansana angayisebenzisi. Hambile ngawakha amandla phelila wakho isikhathi sokuba wembatha wakhe. Nanoma ubugulela ububona ngathi wena hayi inkulelwa kanjani kanje, sinayo lengcebo kodwa sisezitsheni zobumba ukuze ubukhulu bonke bube ngobukaNkulunkulu. Lolu sizi lolo wendlule kulo usizi nje olululana olungeke lilinganiswe nenkazimulo. Abantu balahlekelwa ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ngento elulana, ngento etemporal. Lahlekelwe uNkulunkulu ngoba inhloso kaSathane ukuletha izinto ukuthi uyijaje, ubone ekhayeni lakho kuhlangahlangene, ubone ukuthi ekhayeni lami nabantwana bami benza izinto eziphambana nalokho engikho. Akungawe ufuna ukukhishwa lengcebo. Sondelani kuye, sondelani kuye, sondelani kuye, asondeleni kuye. Usizi nje olululana olungelinganiswe nenkazimulo esibekelwe yona. Besingaphakama sonke. Sacela siphinde sicule yona le ngoma. Bongo Jehovah, bongo Jehovah, wena mphefumulo wami. Ngithi bonge, bonge, bongo Jehovah, bongo Jehovah mphefumulo. Bongo Jehovah, bonge, bongo Jehovah, bongo Jehovah mphefumulo. Bonge uJehova, bongo Jehovah, bongo Jehovah, bongo Jehovah, bongo
lolu sizi lolu owendlula kulo luusizi nje olululana nje and noma lunjalo luyayisebenzela inkazimulo kaNkuluNkulu. Ngicela sifunde awusibese siyakhuleka uverse 17 chapter 2 Corinthians chapter 4 verse 17 bese siyakhuleka. Ngokuba usizi lwethu oluncane lwesikhashana lusilungiselela inkazimulo enkulu yaphakade enganakulinganiswa. Lolu sizi nje lululana lusetshenziswela inkazimulo engenakulinganiswa. Ngosizi nje olululana lolo wendlula kulo usuze uyamiyeka uNkulunkulu. Ngosizi nje olululana lolo wendlula kulo usuze uyamiyeka uNkulunkulu. Kodwa uJesu bawuqala umsebenzi waze wawuqeda opheleleyo. Usizi lonke walithwala kuye. Ubuhlungu bonke wabuthwala kuye. Usizi nje olululana lolu. Ngathi besingakhuleka so.